inkosi ayibe nani. Phakamisani izinhliziyo zenu. Masibonge inkosi uNkulunkulu wethu. Ngempela kufanele kulungile ukubonga wena Nkosi ngezikhathi zonke, kodwa kufanele ukuba sikubonge ngodumo olunqabile, kakhulukazi lapho imvana yethu yePhasika enguKristu ihlatshiwe. Yena wazethula uqobo lwakhe esiphambanweni, ngalokho waphelelisa imihlatshelo yasendulo. Yena wathi ezinikele ezandleni zakho ngenxa yosindiso lwethu, kathinye waba ngumpristi enelathi nemvana yomhlatshelo. Ngalokho-ke wonke umhlaba ugcwele ukuthokoza kwePhasika. Amazwe ngamazwe akubonga ngenjabulo echichimayo, namavi wonke asezulwini yakutusa engaphezi. Izingilosi zonke zihuba ihubo lobukhosi bakho, zilokhu zithi